kunezinkinga ziningi emhlabeni kwazise wembeswe ngameva. Njengoba sengizungezwe ubumnyama, ngithanda ngizovashela ithuna lakho kokugcina nokokuqala. Impela wangizala kepha ngiyakwesaba. Uhluleke ukuba nozwelo noma senkhala. Ukhethwa komhlaba phezulu kwenjabulo yakhe indodana. Ushiye lo mhlaba izilwane zakho zasala zingihlambalaza. Ungimoshele konke. Okubi kakhulu nje ngiphenduka uSathane kumama wabantwana. Impilo yami sengiyibukela kude sekwaba yileza sikhathi. Mhla unqamula ifindo lezinhliziyo zethu wacima ukukhanya. Akusekho ukubaleka kwelanga nenyanga ngisho neminyaka. Miningi endlulile sengilinde nje ukuhamba. Sekwaba sidumbu nje. Moya wami uphumula ujahelisayo. Ngiyathemba uNkulunkulu uyongixolela ngingahlangana nawe kuleli livuthayo. Kunezinkinga siningi emhlabeni kwazise wembeswe ngameva. Mama ngifuna wazi ukuthi ngiyakuxolela. Iyona le indlela eyongisiza ngilale ngoxolo. Bengifuna wazi nje. Kodwa vele ngiyazi uyazi obakho ubuthakathi bungiphendula impohlo. Kwelami igama bukho kuhle ubufakazi. Impela ngingubaba kepha izingane zami lokho asikwazi. Yazi bengazi liyakwazi ukuphenduka amanzi igazi. Wazi mangihlangana nawe kwelizayo